Yeah, bafethu, it is really our African people, our people from Africa. Kuyisuku labo namhlanje, or it's a final day of the confirmation ukuthi bahambile abasele basele kanjani. Kuyiqiniso bafethu, asingasakuphikisi, kuyiqiniso. For the whole week, they were busy hiring my bakkies, zibathutha, abanye baya straight eJoburg bayogibela, abanye bacashede long base bakkie ukuthi layishe izinto zabo zambe straight ziye eZim. Yeah, kuyiqiniso bafowethu. South Africa, I'll just tell you the truth. Imama nje kuqala kuba sekuseni. Everything begins now. Ngiyanicela, don't relax. What you did is too big. It's not a small thing. Lokho esikwenzile eSouth Africa angeke ngikuchaze kodwa sikwenzile. So ngisho ukuthi ke njengamanje we must stand up, pull up our socks, be serious, because what we've done, if we are not serious, the situation in our lives can be bigger and worse. The struggling can be bigger and worse. The hunger can be bigger and worse. Sometimes you do something ucabanga ukuthi emva kwayo izinto ziyoba lula kanti ziyoba worse. But what I want to tell you guys, ukuthi manje South Africa seyibhekane nathi. I've been begging abantu bangaphandle ngathi even though they can force now to be in South Africa, they won't be free anymore. Ngeke nisakwazi ukuba free abantu bangaphandle. Ngeke nisakwazi ukuzenzela i-income the way you used to. Ngoba wonke amehlo manje abonile ukuthi how useless you are, how cheap you are. Like nengenadonsi seyasuzela kusho ukuthi ivangeli esilishumayelile ukuthi kithi wena umuntu ongaphandle awuyena umuntu. So njengoba kunjalo bafethu, bengicela abantu bangaphandle ngisa-emphasize namanje noma ngenzeka ukuthi mhlawumbe usikhiyele kuphi kwanamhlanje you won't go home, but bengicela ulungiselele ngoba abanye bebangeke baze bathola amakhanda baye ekhaya nje wasawubona ukuthi amabhasi sayashoda even naseThekwini kuphela la bekade amabhasi athunyelwa khona. So kushona ukuthi ke bakithi some of them kumele bazambele ngendlela yabo. So ngenzeka abanye basapatanisa ukuthi bathathe baqashe imoto, bathwala imithwalo yabo, bathwala ama-fridge wabo, bathwala ama-TV wabo, bagoduke baye emakhaya. So bengicela ke bakithi inkosi yami ukuthi basebasendleleni sebahamba, bengicela namaphoyisa wethu eSouth Africa singabe sabafuna into eyiningi bakithi sebabuyele emakhaya laba bantu, singabe sabafuna into eyiningi. Kodwa nini ke ma South Africa ngicela ukunitshela ke manje, uma vele ungene ku march and march ungenangqondo, ungena plan, uzohlupheka wesi. Uma ungene ku march and march ujatshulisa ukuthi kucoshwa abantu, mara wena ungena plan mase baqoshiwe uzowenza ini, ungena plan ukuthi mase bahambile uzowenzani, ungena plan ukuthi ukuhamba kwabo kuzokusiza kuphi, ungena plan ukuthi ukuhamba kwabo yini lebekade bekwenza mhlawumpeni ebekade kuvalele wena. Ngoba mina nginesiqiniseko sokuthi wonke umuntu othena mabahambe uyazi ukuthi yini into bekafuna ukuyenza but baphazanyiswa umuntu ongaphandle. So njengoba uthi abahambe bone reason, njengoba manje sebehamba bakithi ngisho ngibuyo drop abanye manje ngalesilwane, ngibuyo drop abanye njengoba ngizengafaka leza insimbi lapha, ngibuyo drop abanye njengamanje. So njengoba ke uthe abahambe, make sure ukuthi ekuhambeni kwabo you've got something to do, you are having something to do. Ekuhambeni kwabo make sure ukuthi laba phuma khona you occupy the space. Ngoba indaba yokuthi sihamba sicela ama-2 le ndleni emarobotini, indaba othi nizolo unibhizi bantwana base South Africa nizenza ngathi yini nenilungisa umgwaqo nivala ama-pothole nesicela ama-2 indaba yokuthi roadman ngizokubhekela imoto, ngizokugadela imoto, ngicela ayisasebenzi ubugebengu ngebusaba khona ngoba wonke umuntu ophila estradini akahambe ayo occupy lento bekade occupy umuntu okufika. Wonke umuntu beyaphila kusicela ama-2 le ndleni asicela simthengele ukudla, abantu bekade bethengisa inyawo phe abasekho, sicela abantwana bonke lebe bekade babhema inyawo phe ababuyele emakhaya ngoba abaqoshwanga. Ngiyanicela abantu base South Africa, if asazi ukuthi sibaqosheleni bebasiphazamisa kuphi,
we are going to struggle times 2. But uma ngabe besazi naba sebahambile, let us occupy the space. Igama lami ngilisho manje, let us occupy the empty space. Let us occupy the empty space. Ngibonile ama room amaningi bakithi Nkosi yami, especially laba bekade bakothembisa bakoSoweto bakuphi beqashisa bona abantu bokufika Nkosi yami. It is painful, it is very very painful ngoba ama room are empty. Bayifakile inotice kubantu evikini ukuthi cha bakithi asifuna ucabana namaphoyisa nomthetho, bathe maningi nama documents izilungiselene nihambeni se laba abangena document bakithi bavele bakhishwe emarumini, ama room are empty. South Africa, let us occupy the empty space. Igama lami ngilisho namhlanje ku Monday, let us occupy the empty space. Siqosha abantu ngoba sifuna ukusebenzisa indawo, siqosha abantu ngoba sifuna ukusebenzisa ispace, siqosha abantu ngoba sifuna ukuvala laba suka khona, sifuna ukuba busy. Akebe asibe busy ke abantu base South Africa ngoba uma ngabe bangasibona kusasa simbashile sebehambile siyoba inhlekiso. Sengishilo mina ngomfundo zamaqiniso ngithi ke bakithi akube imashini march ephephile, i30 zaka June ke namhlanje nami ngizobe ngijoinile nje somewhere as a member of South Africa.